Uhamba mina Jikelele, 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 jikelele. wesikadla sakho. Jikelele, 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 jikelele. Wedokta sakho. Jikelele, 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 jikelele. Wesikadla sakho. Jikelele, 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 jikelele. Abakapho sakho. Jikelele, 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 jikelele. Sushilo wathi ngubaba kaBholojo. Hayi phela ngiphoxeke. uBholojo khona. Nakho ukudla kwakhe. Nawe masumthathile uBholojo uhlezi unako. Yanibingelela nonke ngiyabantu ababonga kakhulu, ngiyabonga kakhulu kuba khona benu. Thatha umthwalo uhambe. Ngabe ufunana ngazi ngizozwa ngawe. Sazokubona okwamanje ngila. Ngizobingelela abantu bami. Ngiyangithanda nibalekile ngaso sonke isikhathi. Silapha la sikhona. Kwa 2+2 ekhaya. La tholakala khona wonke amalanga. Indoda ezikhandla ngempilo zabantu. Indoda ezikhandla ngokulekelela abantu ezimpilweni zayo. Ngichaza okuningi. Ngumuntu wabantu mina. Ngila ngikhona ngenxa yakho. Ukuba ukho wena ngaba ngikho mina. Ubalekile ngiyakuthanda, ungayibukeli phansi. Woza kimi mawunenkinga. Sihlale phansi sibonisane. Ayikho into engatholakala, uyabona? Ayikho into engatholakala. Shubili. Mawufuna iqanda lika Bholojo woza, kodwa ungayisoli kusasa. Umndeni ubalekile. Ezinye izinto kufuna singayithatheli phansi, sisabe, siqaphele, sizazi. Kodwa uyachazelana ngesikadla senyama. Ngiyabonga bafowethu kakhulu. Ngudokotela wenu mina. Ngudokotela wenu onithandayo ufisa ukunilekelela ngaso sonke isikhathi ezinkingeni ezikuzo. Okubalekile ukuthi umuntu afike la ekhaya. Mayisefikile la ekhaya sixoxe, sihlale phansi. Ngimnike lento ayifuna. Isikhathi siyahamba bakithi. Kuyafiwa. Isikhathi siyahamba, isikhathi asilindanga wena. Ukuhlupheka kuyinto embi. Kodwa singeke sathini ngoba kwadala ukuthi kube nokuhlupheka. Okubalekile ukuthi thina sisebenzeni ngokuzikhandla. Siphakamiseni emakhaya kithi, siphakamiseni imindeni yethu. Ungayicabangeli wena wedwa. Mina ngiyakudinga usondele nje kimi. Siphakamise impilo zethu. Isikadla senyama lethe safele emazweni. Undaba zabantu zakhulumisa. Ungabe usakhala ufuna inamba. Inamba yami khona lapha emavideo. Nayo ke futhi. 076 45 400 45 076 45 400 45. Akunankinga ngisho nakho konke. Uma usondelile sakhuluma ngakunika into eyifunayo. Ngikhona. Kusazoba njalo kuphinde kube njalo futhi. Siguqula impilo zabantu ubusuku nemini. Silapha izifo ngasinye esingasazi sisho ukuthi lokho asikwazi abadlulele phambili. Dokotela lo, udoktor wodoktor usikadla senyama. Ngiphansi la ejozini engikhona. Kuphi? Phansi ejozini la ngikhona. Ngiphuza ijozini demo. Ila ngiphuza khona. Buzi uthini? Ngiyabona ufuna ukubuza. Ungasabi. Kuthi khuluma baba sikuze. Hayi ngiyangibuze dokotela omkhulu. Buza baba. Ngiyabona nawe amaqanda. Khuluma ngoBholojo ukuthi udla iqanda. Ake ngithi ke uBholojo ngiyasondela uyanginika yena uBholojo. Isimo sibi, ikati lilala eziko. Akunalutho ngisho ukuthi impela uBholojo ngakhona ukumnika lamaqanda. Lezo insuku lezi esuka zodla amaqanda. Ngisuke ngizokwenza njani esimene esinjengalezo? Ngiyazama ukukunikeza amaqanda awu5. Ngikunikeza amaqanda awu5 uma isimo sisibi ungazi uzowathola kanjani amaqanda. Ngikunikeze awu5. Lamaqanda awu5 bese ngikhombisa ukuthi kufanele abe kanjani. Akuwona amaqanda lawa ayenkukhu owaziyo. Libuke leli. Amaqanda adliwa uBholojo libuke. Ngiyakunikeza ke la ukuthi okuningi phela nisuke nicabanga ukuthi hayi amaqanda enkukhu kunjani. Asichaze okuningi bakithi. Kodwa uBholojo ungakhulumi ngayo ngeke umthathe.
nangu ubholojo ngiyakwazi futhi ukumtshela ukuthi akusekuseni asembhedeni endlini yakho ngisho ungamfunanga mangulaya nje akunika ubholojo ngoba ngiqeda inhlupheko angifuni sihluphekeni sonke bayi sonke nalabo abaphumelela bafuna ukusiza abanye hey kunzima emhlabeni kunzima kakhulu kodwa kubalekile umuntu akasukume ezekimi aze kimi nawo wonke umthwalo wakhe sulungise khona ubholojo kuphela ubholojo abamthathayo hey ubholojo Nkosi yami ngiyamesaba nami okunye kudinga nani niyibuza ukuthi kungani udokotela yena angakuthathi lokho ngoba naye igcineni imali uyayifuna phela bakithi ake ngikhulume nanti iqinisele imsulwa manje okunye siyakwazi kuphela siyakwesaba thina ukukuthatha sithi akubhekane nathi ngoba kubalekile ukuthanda umndeni siyeke kaBholojo wozani ngidedela ikhombo khona ikhombo yodumo igilimanga nani nje nilani zofuna ikhombo thathani ikhombo nihambe niyophila kamnandi ikhombo kayihlukumeza umuntu ikhombo imnandi ngalendlela ikhombo ingakuphakamisa uye phezulu ngekhombo uma uzohlala ekhombeni ungashintshashintshi uhlale ekhombeni iyaphila ikhombo ikhona iyatholakala la ekhaya Dokotela ba lusebenza lo phondo lunedumo oluluncane lalela yabona umbala obovu umbala wala ekhaya umbala obovu umbala wala ekhaya okuningi engikuchazele kodwa lolu phondo elokuganga mfana wami elokuganga lolu phondo ngoba sikhafula abantu esebehamba ngiyakuzwa dokotela khafula umuntu abuye la khafula umuntu ekude gijima ze kuwe azocela ushele kuwe uphondo lwesikhafulo lo phondo lwesikhafulo umuntu akukhafulela ubani awusamazi mina ngiza la ngithi shona igama lakhe simbize uyobuya gijima ekhaya ngisho intombi yakhe ihambile ikuphi ngizokhafula la izobuya usho mina phela isigadla senyama kuphela nje lungisi imali niyayithanda izinto kodwa kunzima ukhiphe ephaketheni qhume ephaketheni kwenze into eyodwa ngoba ngeke ngize la uphondweni ngizothuma lamadoda kanti amandla akho awenele kuyaphoqa ukuthi ke ngivule la ngikhiphe usigubhu utheleni mangimkhiphe usigubhu utheleni ngimmixe noma ngimmixe nomhlabathi caphula umhlabathi uthi la caphula umhlabathi okay ngimmixe nalomhlabathi usigubhu utheleni bese ngikhuleka ngithi uNkulunkulu kaBholojo uNkulunkulu kaSigadla uNkulunkulu kaMaqanda kaBholojo ndoda endala ngithathe leliqanda ngibeke la ngiphinde ngikhulume uNkulunkulu kaBholojo uNkulunkulu kaSigadla senyama esafele emazweni ndabaza abantu esikhulumisayo phakama kumanje phakame ngempela enkathi kwenzeka kanjena lentuthu ephuma la isikhafu iya straight lapha iyokwenza lento osukuyifuna hayi ngoba kuyimlingo siyazazi izinto siyazenza ukuthi uma ukude akulula ukuthi uyibone wena sondela eduze ungakhulumi kakhulu kanti awazi lutho iphiwo ngephiwe emhlabeni nawe uphiwe lokho engakwazi ukuthi uphiwe sondela kudokotela u2+2 hlale phansi kukhuluma phethe umathithi bani ngokhuluma ngithini mina ngisakhuluma kakhulu ngithi onenkinga akafone kule namba 076 45 400 45 ithemba libulali ungazibukeli phansi ngeke kuhlale kunje amazwi ami engiwasho kubantu usuku nemini ngithi uzungayibukeli phansi njoba nithi nje ngiyangivuma jikelele ngempela ngifikile ngempela ngoba nakekela abantu ngeqiniso ngibanika isikhathi ngibenzele konke ngendlela sazi wena ake nibuze ke dokotela okay ukuthi uyakuzwa lapho ukhuluma ngoBholojo indoda enkulu edla iqanda uma ngaba le ndoda enkulu bathi nguBholojo mangaba ndifuna ukuyibona ndithi ndifuna ukuyibona ungakhona ukuthi undibonise le ndoda enguBholojo ukuthi ndiyibone ngamehlo wamuhle umbuzo wakho kodwa ningibuyisele emuva niyamthanda lo Bholojo yena namthanda uBholojo kulungile ake senzeni nje uma ufuna ukubona uBholojo live
ufika nganamhlanje ngakusasa ngizobe ngikubonisa uBholojo kodwa kufanele wazi ukuthi uma usubona uBholojo awukwazi ukugoduka kufanele uhlale la ekhaya uzube right ngoba zikhona izinto ezizokwenzeka empilweni yakho uma ubonana uBholojo nikhulumisana nibingelelana umbrasha nakhona ke njalo kuyimali ngoba sengiphula umthetho ukuthi ngikukhombisa into okumele uyithathe wena kube yakho uma kujethana kodwa nalelo cebo ngiyalivula uma ufuna ukubona uBholojo mina ngali ukuthi izinto nizazi nizibone live nginakho ngokwami wena woza ngikukhombe nakho kuyaphila uma ungakholwa uthi magic woza kimi mina ngikukhombe noma ngabe yini okuyizwe kuthiwa ikhona enginakho ngizokuvezela khona ukubona isikhathi senyama lesi kade safela akasabesi dokotela loBholojo uma uhlala naye umbona ngeke angasabisi uBholojo ngoba mhlawumbe kuyoba into engajwayelekanga ungakazi uyibona kodwa kumele umnakekele ngoba uBholojo udinga ukugezwa uyanakekela uBholojo ngempela kodwa uBholojo terms and conditions uyazenza imanga uBholojo iviki linye uBholojo ngokuthi uBholojo yamdinga fanele wenze njani mothi ufuna uBholojo mawufuna ubhayi namthanda uBholojo mani bakithi mawufuna uBholojo sondela kudokotela u2+2 sihlale phansi ngikutshele ngobubi nanobuhle bakhe ngoba ububi bakhe uyabhubhisa emndenini engikhohlisa uBholojo uyadla uBholojo uyabulala straight uBholojo uyicontract wangiphazamisa manje uBholojo uyicontract uma uthatha uBholojo 2 years uphila guaranteed kulo 2 years usukuphele umndeni wakho ningakhulumi ngoBholojo thathana okunye okulingana nina mani Nkosi yami ngiyanithanda nibalekile manje awuchaze ke dokotela ngale ringi lo oyifakileyo lapha emqaleni akusichazele ngaleli ngisho ukuthini usomandla lo lesigubhe sami utrouble maker omncane lo utrouble maker omncane ngihlola ngaye lo ngihlola ngaye manginomuntu ngishaya la bese ngiphahla ngendlela yakho bese ngibeka la endlebeni akhulume bukhoma kimi ukuthi wena ufunani asihlukani nami lesigubhe especially mangihlola imlingo yesintu kuyokwelapha ngeke ngikufundise ngoba awuzange uzothwasa wena thatha uBholojo hambe hayi ke kulungile ke ngiyabonga ngibhizi kakhulu ngiyaxolisa imibuzo sengiyayisaba isikhathi asikho ofuna akasondele kimi benginibingelela nje osukwini la namhlanje ngithi 2+2 siyamvuma nithini jikelele akube njalo Dr. Siyamvuma jikelele Dr. Siyamvuma jikelele